Umthelela weLockdown ugadle ngamandla ezindaweni zasemakhaya. Abantu abavele bentula izinsiza manje ke sebekhala ngokushodelwa okuya ethunjini. Phezu kwalokhu iningi lemizi londliwa isibonelelo sikaHulumeni naso esingabasizi okuyaphi. Usuku leshumi kume yonke into ezweni nokuyisimo esithanda ukusinda kubantu abaningi. Ezindaweni zasemakhaya babhekene nesimo esinzima kakhulu njengoba nezinsiza bengenazo kahle. Abantu abaningi baphila ngesibonelelo sikaHulumeni. Lo mndeni onamalunga ngaphezulu ka40 baphila ngempesheni yabadala. Njengoba wonke umuntu esemakhaya nezikole zivaliwe lapho izingane bezikwazi ukuthola ukudla, manje bonke sebebheke abazali. Mangasichasa ukudla kangazi ngoba ngipheka nje ubuke nje lamabandla angaka. Ala igcekeni wabona ngizoyiphekela. Ngiyapheka ngikhohlise kodwa ngithi thela nonke ngihl'imbijana imbijana. Khona okunye usekuthi kunamasebenza legoli amatoho kodwa ke imali bathi ayikho incane. Nabadayisi emgwaqeni yize sekuvumelekile ukuthi badayise kodwa bakwazi ngenxa yokuba kude namadolobha kanti nezivakashi okuyize sithenga kakhulu azikho. Amatoho asiza ukuthi babeke isinkwe etafuleni awekho. Ilokho kuphila njengoba mnade ngisayitholile nje le malana ke encane. Sisadla lokho okuncane laba abanye abangabafowethu akukho lapha bathola khona. Ngesimo somsebenzi uthi awukho. Umasipala wendawo uthi isimo lemphakathi ebhekene naso inzima usenxusho somabhizinisi ukuthi abalekelele. Ngenxa yesimo sokuthi imizi yonke ivalelekile, abantu sibanxusa ukuthi bahlale emakhaya, sibona incindezi enkulu kakhulukazi kulemndeni ehlwempu engenalutho. Lokhu kudla kuzosiza kwesikhashana kodwa uma isimo ezweni siqhubeka lo mndeni neminye izogcina ingenakho okuya ethunjini. Izindaba SABC ngokuya Mhlongo olundi.